That it's reached a point where you make a mockery of izinyanya zenu and of African spirituality live on TV. How much do you hate yourselves for you to look down on yourselves and make the entire world look down on you? That show has just made everybody comfortable with disrespecting ubungoma. You don't even have the brilliance or the foresight to teach what African spirituality is. Instead, you go drag yourselves on the floor like freaking idiots and you think that everybody must clap for you after you have undermined your own spirituality. You're so damaged. I want to find out who the producers of this TV show are. I think we need to name and shame them so that they may never even think of creating content that embarrasses us like this. I'm so ashamed and so embarrassed to be black this morning because blacks hate themselves so much that they would embarrass themselves and ridicule their own spirituality. Hhayi-ke bahlali, uthe uNtsiki Mazwai wathatha ithuba waphefumula ngendlela thina abantu abamnyama esingazithandi ngakhona. Enye indawo athe wayifaka, ukhulumile ngama-Indian wazokhuluma about white people ukuthi they don't take their things bazoyifaka lana ukuthi kunjani, kwenzakalani, but thina as black people we take izinto zethu sizozifaka lana ibonwe ngumhlaba wonke. So uthi sizizonda ngaleyo ndlela pho ukuthi size senze into ezifana nalezo. Uze uyaqhubeka kusho nokuthi ufuna nokwazi ukuthi ngubani lona obekuyena obeshutha le content yakhona, ngoba manje kufunakala kushuthi ibukwe le content yaziwe umhlaba wonke, saziwe ukuthi thina singabantu abanjani. Ayikho right, okunaloko idicilela phansi isithunzi somuntu omnyama. Uyayisho-ke bahlali ukuthi nje thina abantu abamnyama asizithandi at all, asizithandi. Kodwa-ke phela-ke nako lokho kungenziwa phela hlambe ukuthi abantu bahethekile kakhulu. So-ke indlela hlambe nabo abaveza ukuhetheka kwabo asazi. Kodwa-ke asithembe ukuthi izolungiseka leyo ndaba. Ngiyanithanda-ke nina bahlali, bengithi nje anginizwise lokho ukuthi uyakhala uNtsiki Mazwai ukuthi thina siziveza the way singakhona, izinto zamasiko ethu, iy'nto zobungoma asisahloniphi lutho. Kodwa-ke bahlali, mina ningakhohlwa ukungilayikhela, ningisaskrayibhele, ningifollowe, ngiyanithanda hule.